Amen bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Amen. Ngikubaba uSibiya. Jesus. Ngumntwana kaNkulunkulu umsindisiwe. Amen. Ngiyamthanda uJesu bazalwane. Ngikhona la kaSithebe eMandeni ngokukhonza. Amen. Ngibingelela kakhulu abazali bakaSithebe. Hallelujah. Nganibonga bazalwane kakhulu. Amen. Nomazoma lapha khona nganomkhonda nomsekishini. Hallelujah. Naye ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngilapha ke ngizo introduce Abefundisi. Amen. Kodwa mhlasimbe bazalwane. Okay. Angiba ngicela bonke abefundisi nabavangeli bazalwane besukume bame ngenyawo. Amen. Abaholi nje bamabandla bonke bazalwane basukume bame egameni lika Jesu bazoxela nje la phambi kwebandla ebabone region yakithi. Amen. Abavangeli nabefundisi abaholi nje bazalwane bamabandla bama branch beze bazalwane. Wazani ngapha bazalwane, wazani ngapha. Ibandla lakithi licebele kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sinawo namakhehla amadala bazalwane. Hallelujah. Nje kusena namhlanje angixolise inkosikazi wami. Ikhonisa ukuthi abengilungisele yona ukuthi ngizoyiqoba. Amen. Sekutha ngihlambuluke bazalwane. These ngigqokile basingakayigqoki nje icoat. Ngisagqoke ibhuluka kuphela. Mase ngithole wire brush. Ngathole igrilling. Bangigrilla bamahlobo. Bathi angikholo uma ngigqoke kanjalo. Base bethi angishintshe bazalwane. Hallelujah. Base bephinde bengelule ukuthi angaphinde. Ngoba lama bhluka abafundisi bemabhluka amancane lawa. Amen. Bathanda ukukhuba. Amen. Kwala noma ngilandule esichaphelana ngumfundisi wamanje. Hallelujah. Kodwa basebethi cha angiyeke bazangathi basho bempele ngilungisile lokho bazalwane. Basebethi ngoba futhi ngikwimeko. Nakho nje kuba kwimeko kukodwa. Hallelujah. So ke abangazi ukuthi yini imeko bazalwane nofunda nokugulisha. Amen. Asiqaleni sethule abefundisi bazalwane. So ngase ngiphenduka ke ngoba ngigqoke kanje bazalwane. Amen. Lapha nje ngisidalwe esisha. Amen. So likela abazalwane ukuba bazalwane bazi introduce qale ngihamishe ukuze ngisethe example. Ngingubaba uSibiya bazalwane ngingumfundisi uSibiya ebandleni la kwaSithebe nela kwaMasho. Amen. Ayibonga inkosi. Angibingelele egameni likaJesu. Ngingubaba uNhlangase kwaNongoma ebandleni laseNkunzana. Hallelujah. Amen. Ngumvangeli uMnyandu ebandleni lawaThabhazi. Amen. Nongoma. Ayibonga bazalwane. Ngumfundisi uMabika ebandleni laseBethlehem eManala. Hallelujah. Amen. Ngumvangeli uNhlangase bazalwane. Bangilungisile bathi angithi umgazo koNhlangase bawuthola. So bathi bazohlonisa kanjalo abafundisi ebandleni lasesibusisweni weNongoma. Amen.
Amen bazalwane. Umfundisi uGazo wanongoma endiyani yakwaDabasi. Amen bazalwane. Ubaba ungema ebandla nasesikhaweni phansi baba umbamba. Hallelujah. Amen. Umfundisi uZungu baba uZungu kwanongoma ebandleni lasekuphileni. Okuthile bandleni. Umfundisi Ntombela ebandleni lasekuphileni. Leli bandla lidume ngokuthi kwaNlondo. Akuphuma udelisi. Hallelujah. Abengela abazali bonke ngokwegaba zabo egameni likaJesu Kristu Nazaretha. Amen. Amen. Kho nabafundisi bonke abakhona egameni likaJesu. Amen. Ngobakuhle kwayo kusuka endaba yakhe bazalwane ngaphansi kobuholi bamamba egameni likaJesu. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Bandla lonke amen kho bafundisi bonke egameni likaJesu. Amen. Umbangeli uNsibandi ngaphansi kwebandla lasekwavuma. Amen. Ukuthula kwabangcwele. Ubabuqandeka lo obulisa egameni likaJesu. Amen. Ngokwe-branch yaseSalvation izethembiso engaphansi kwesithebe. Umvangeli wakhona. Amen. Sanibona bazalwane. Amen. Anithi izandla mbona nikhona nonke. Bomlambo empangeni. Ngikhonza nabazalwane basephumleni. Amen. Nasengicela ngiganiwe ngenkosi oyedwa. Hallelujah. Ngilele egameni likaJesu Nazaretha. Bengaswami sobesisho namakhosikazi. Pastor TK Matiwane ebandleni laseGalile. Alibonge ivangeli. Amen. Ayibonge Nkosi. Mangcwele mawenani. Kwakudlovulo. Phathi ibandla lisele. Amen. Nasemanzi amnyama ekuthuleni. Egameni likaJesu. Amen. Angazi kufanele ngimtshele ukuthi ngobani. Bafana bonke bangazi. Kodwa siyabingelela nonke. Kumnandi bantwana kaNkulunkulu. Jesus. Yebo. Kuhle uyibeke ukuthi ungone. Ibika ukuthi I'm an image of God. I'm a servant of God. And angikho perfect. God uNkulunkulu through uNkulunkulu ngenza perfect. Mina ngumfundisi. Mina Mr. Adams. Ovensindisweni. Tuba. Amen. Who is above me is the God that I serve. He is my pastor. Amen. When bahlale izandla befundisi besehlala phansi bazalwane egameni likaJesu. Khona nimshayele izandla bazalwane umama egameni likaJesu. Amen. Babuzungu siyakhonza kamasho uke washo uMC sonta naye nekamasho basisi siyashumayela kamasho. Amen. Hallelujah. Bakhona baze nabalemukela ivangeli lethu. Amen. Hallelujah. Sengithi nike nabona baze sebecula nje lana echoir bebengaphelele bazalwane. Amen. Hallelujah. Baveze ko. Ngicela baze bakamasho uthi ko simveze. Ngicela baze bakamasho bonke bazalwane. Besume bezelana libabona ibandla. This is our second year sikamasho.
but uyasiza uNkulunkulu. Cela umasho wonke abakhona abekho abanye bazali kodwa laba bakhona. Abazali bakamasho ngiyacela nize bazalwane esikhonze nabo etendele lemhlobo ngase police station umnyando phela uyiphoyisa baze so lento yamaphoyisa. Oh Jesus. Hallelujah. Bazalwane ngicela uku-acknowledge labazalwane. Siyakhonza kamasho esizowa second year bazalwane abanye abekho-ke ngenxa yemisebenzi nani. Amen. Kodwa siyaqhubuza lokho okuncane bazalwane onkangathi. Hallelujah. Ngiyacela babuzungu sikhulekele egameni lika Jesu. Amen. Asivaleni amehlo. uNkulunkulu wethu onamandla onke isenkosi yethu Jesu Kristu. Baba siyabonga egameni lakho. Inkosi eminjalo. Uthi Nkosi yami ivalela lihambe umhlaba wonke. Livuse ngisho abafile physical, abafile spiritual, abafile mental, abafile emotional. Sithi uNkulunkulu omuhle napa abazalwane bethu kuleya ndawo kumele baqhame laziwe ivangeli lase full gospel. Yebo Jesu. Ukuthi kwathiwa ivangeli ligcwele ngoba nemisebenzi neyithelo kubonakale ukuthi ngempela liyakufakazela njengegama lakho. Sithi ke uNkulunkulu wethu mana naleli bandla vusa insika uNkulunkulu omuhle esizohamba ibheke phambili. Vusa amasotsha ezothi ungazikhala induku zikhale ngaphambili bebe beqhubeka beya phambili bengabheki emaceleni bengahlehli ngoba wena uthezwini lakhe awuthokozi ngohlehlela nyovana. Sithi ke uNkulunkulu wethu mana njalo siyabonga nje ukuthi sekunomsebenzi ongaka kuleya ndawo egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Siyabonga ngicela nihlale phansi. Yes.